Ngiyababingelela abengwazi, ngiyababingelela abeqhawe, nina bengqongqo yemkhonto, iyayibanga iy'lilo, iyayibanga iy'nyembezi. Nina bakamagwaza iqhube ayisekhaya konina kwasothondose, nibingelelwa nguMntungwa kwikholo Khumalo TV ku-YouTube. Ngethemba nisaphila. Cha, thina sisaphila kwaKhumalo. Naso-ke isithombe bakwethu somuthi-ke umavumbuka, kubuye-ke kuthiwe yihlule-ke lo muthi-ke. Nina beqhawe, umuthi-ke wesisu-ke lona-ke, umuthi-ke wesisu-ke esijuqayo, umuthi-ke wesisu-ke esisontayo, esihlabayo, esihudisa igazi, esikhipha-ke sesikhiphe-ke negazi nina beqhawe. Umuthi-ke omuhle kakhulu-ke kuleyo nhlobo-ke yesisu-ke lona-ke. Uyasebenza-ke nasemankonyaneni uma ngabe-ke inkonyane-ke lihuda. Muhle kakhulu-ke nasemankonyaneni nina beqhawe. Kubiliswa-ke lesigaxa lesi-ke. Esimise-ke okwehlule esibomvu esinamaqhuqhuva, kuye kususwe-ke la maqhuqhuva-ke bese-ke uyabiliswa uba-ke isiphungo-ke selapha-ke isisu-ke esikhiphayo, esikhipha-ke igazi, esisontayo, esijuqayo nesihlabayo nina beqhawe. Ubuye ube muhle kakhulu lo muthi-ke lona-ke kwabesifazana uma ngabe-ke besefindweni-ke umopho-ke ungasanqamuki. Uyakwazi ke lo muthi ke unqamula ke umopho, uyakwazi ke unqamula ke ukopha ke lo muthi ke, uye ke uqhathwe ke nezimpande ke zika zogobho nina beqhawe, nina bembube. Umuthi ke omuhle kakhulu ke ekugezeni ke isibeletho kumuntu ke wesifazana uma ngabe ikakhulukazi ke uqhathe ke nogobho nezimpande ke zogobho nina beqhawe, kuthiwa ke ihlule noma umavumbuka. Umuthi kakhulu ke lona ke obonakala kakhulu, uvela kakhulu ke ehlobo uma ngabe lina ke uvele ke uqhume ke njengoba nibona ke esithombeni, uvele ke uvumbuke nje nina beqhawe, nina bezulu eliphezulu. Ake ngimeke lapho, kuthiwa umavumbuka ke lo muthi. Abanye ke bawusebenzisa ke ey'ndaweni ey'ningi, bawusebenzisa ke ey'ndaweni ey'ningi nina beqhawe, nina bembube, bawusebenzisa ikakhulukazi nasemfuyweni, nina beqhawe. Umuthi ke onqamula ke ukopha ke lona, umuthi ke onqamula ke isisu ke esijuqayo, isisu ke esisontayo nesihlabayo. Umuthi ke omuhle kakhulu ke kuleyo kulezo zifo lezo nina beqhawe. Muhle kakhulu nasekunqamuleni ke umopho kwabesifazana nina bembube ke. Ake ngimeke lapho, baphile ke abezulu eliphezulu. Ngiyabonga.